Logogo oneminyaka engamashumi ayisishiyagalombili nane wavuswa isigilamkhuba sesingaphakathi endlini yakhe samphoqa kuba asinike upoyinandi wakhe sathukuthela ke uma esinika inkulungwane kuphela. Uthi uma bebuya kothatha imali wathukuthela wabuza ukuthi iyona mali anayo. Uthi wamphendula wathi ukuphela kwayo. Uthi wathi ke uzozisiza ngaye. Uthi wamdlwengula ubusuku bonke. Isisulu samangala ke ukuthola ukuthi lentswela boya yashiya umakhala ekhukhwini wayo nokubufakazi obuhanjiswe emaphoyiseni. Ngale kwalokhu ukuboshwa komsola kwenzeka emva ukuthi umpakathi uphoqe ukuboshwa kwakhe. Umakhelwane oqhele ngebanga nje ekusuka lapha ulona maphutha oneminyaka engamashumi ayisikhombisa yena wabaneshwa. Uthi umama wakhe wadlwengulwa wabulawa. Amaphoyisa akazange abasize. Uthi umphenyi wecala wabatshela ukuthi bangalinge bamfonele kumakhala ekhukhwini wakhe. Intombazanyana eneminyaka esikhombisa ubudala kusolwa ukuthi yadlwengula kuphindelelwa umalume wayo. Nakuba abazali bayo babe nolwazi ngalokhu, kepha kwasukuma umholi wompakathi wayobika ubugebengu. Nakulokhu amaphoyisa asola ngokwehluleka ukuthatha izinyathelo. What disappointed me is when the offender, the perpetrator, was kept on cells for more than 13 days without being formally investigated, checking the crime of scene, all those things. DNA was not taken and all those other things until the 13th day. Ipuntshileke imizamo yokuthola uvo lwamaphoyisa aseLimpopo ngalezigameko.